yini uzwa ngathi kukenyile hayi yini lokho ithinta njalo pho hayi lutho kodwa ngathi ubheme kakhulu ke noma nje umuntu onje hayi phela usangilalanga malume ngilalanga yini ke ngale kwanze kwase ngibonqele ukulala unganqina ukulala ngibonqele engani kuyazenzekela emzimbeni womuntu ukuthi thelana alale kodwa mina ngeke malume phela lento khona lento esiyibhemali ekuthiwa iCrystal ithik ithika ilala ubheme ithik wayilalisi-ke vele malume ithika lala indaba yokulala nje hayi uney'nsuku ey'ngaki mhlawumbe manje ungalali ngisa-2 days 2 days ungalali impiloni leyo malume akuyona impilo ngeke ngisho impilo akuyona impilo malume leyo iyabheda nje kwamina ngisayifisi kodwa manje angazi ukuthi ngenza kanjani hey manje kuyekuthini kuwe uma ubona ihlanyisa abantu because phela into ebahlanyisa abantu ilokuthi bengalali iy'nsuku ey'ningi ingqondo igcina ikhathala wena kuyekuthini uma ubona ihlanyisa abantu akukazi nikwaze kwakwehlela hayi bengingakazi kungehlele mina malume kona ngiyaba novalo nami yabo kodwa ngibheme ngoba uyazi malume besithanda izinto yabo lo ngibheme kunjalo-ke nawukuthi-ke umuntu uyayicabangela yena-ke umuntu asibhemi ngokufana yabo lo nto mina ngiyabhema thokuthi ngibhema lowo sutizi angilali lowo sutizi loyo mhlawumbe kulesithathu usuku ngiyalala ngenzela ukuthi yabo umzimba khona uzokhululeka ube right mhlawumbe uma ulala isikhathi esingakanani ngilala mhlawumbe ngiyawulala ulento 3 hours 4 hours hawu into encane kanje yade uhleli 2 days ungalele phela umuntu engiya mina mele ngibuye ngiyophanda ngithi yabonga ngibuye ngiyophanda ngibheme and ngiphoqelekile-ke ngisho kuthiwa ngisani ngisongiphoqelekile into engibhemayo ewungu abanjani nabe kuthiwa bagcina mhlawumbe uma uthi akalalanga for 7 days lala khona angalala ngisho emile emgaqweni swish lawo malume indaba basuke be-overdosile kahle kahle beyibheme kakhulu lento yewunga nethiki ngabona bamikisa-ke bona isikhathi esiningi babhema amawunga babhema othiki ongidi yabo konke ingakho umuntu egcine eselale esemile nani nethiki kuyakwenza-ke lokho uma sokuthi mhlawumbe usune-40 ungalali bayibiza ngani leli gama li-shutdown uvele nje uyilalele uyawa ngisho ukuwa futhi ushake phansi ulimale ngempela no kuyezwakala usilandisa umfoka bani lo uvelaphi ukhulilephi wafunde pha amabanga aphansi wafunda apha phakeme kwenzeka kanjani ukuthi ibhungu elumnyampula njengawe ligcine leyithola lisemgaqweni uqale nini khona izinto ezubhema ukudlala ngentuthu ngoba istage sokugcina lesengicabanga ukuthi ukusona igama lami nguMusankosi mina ngawangcobo Mapholoba yebo ashiya amahlathi uzoshumayela yebo man ngokusuka ngisuka eNanda ematiko emaromini ngokuhlala endlini ngihlala nosisi wami nobaba umasa washona uma noma ngangambala yena isikole engifunde kusona nge-primary school ngifunde eqinisweni isikole siseqinisweni primary school ngihlala-ke naye kulento nje umaya ngihlala naye kulento njani umana kuhambe iy'nsuku kwesho ukuthi namalume gcine esikoleni sengijoyina le genge lena ebhedayo ebhema ama-drugs namalume yabo leyo nto ebhemani ama-drugs gcine ngijoyinayo kanjalo nami bengikhuze futhi ekhaya ukuthi hayi bo wena sunokufika lana nje sikubona ukuthi hayi ngeke awusekho right awuyona le ndlela esijwayele kulento ukubona uyiyona nje manje yini le usuyidla ngiphike-ke nami ukuthi hayi angidli lutho uyazi-ke malume mesiyingane-ke malume ngiphike-ke nami ukuthi hayi angidli lutho mina ngi-right manje yabo wara kodwa esho naye futhi uma uthi hayi wena khona lento usuyidla yabo hayi ngiphike-ke nami malume akuhambe isikhathi esho futhi naye ukuthi hayi kuzobonakala futhi ukuthi khona into esuyidla wena uzobonakala ngombala kuzobonakala akuhambe isikhathi-ke primary ngigcine-ke malume futhi nakhona e-primary sengiyiqalekela-ke manje nensango ungaqala ngabhema ugwayi ngase ngibhema nensango
khona esikoleni negenge lesifunda nayo. Gcine sengiqalekela-ke le nsango namalume. Sengenza njani-ke manje sengitshontsha amafoni ey'ngane lana, amapeni ey'ngane, ngabanjwa ngayiswe ofisi ngafike ngaxoshwa. Akushiwo ngisho ukuthi angibiza umzali, ngafike nje ngaxoshwa. Kuthiwa hhayi angihambe ngiyohlala ekhaya. Ngoba manje sengizofundisa iy'ngane iy'nto ey'bhedayo. Ngabo. Hambe isikhathi-ke malume-ke qhubeke ngibheme-ke le nto yami kwanensango. Qhubeke ngibheme into yami. Ngisuke ngivakashele ubaba eVerulam. Ngivakashele ubaba ngobani ngibalekela le genge le ngala eNandi yabo sesiganga kakhulu malume yabo sesiyantshontsha senza into ebhedayo yabo leyo nto. Ngivakashele ubaba ngala le nto njani eVerulam. Fike eVerulam akamnandi sihlala mnandi nobaba kumnandi. Engithengele izinto engiyithandayo kamnandi ngimfihlela-ke yena ukuthi ngiyabhema egcina ngokuzwa ukuthi ngiyabhema. Ngimfihlela naye ngithengele lezo zinto lezo. Nakhona la kunabangane abawusuku bengizwana nabo kakhulu bebe umakhelwane. Hlale-ke nabo sibhemele insango-ke nabo-ke sibhemele insango. Ngimtshele futhi naye ubaba ukuthi ngixoshiwe esikoleni baba. Angazi ukuthi ngizokwenza njani. Ngixoshiwe kuthiwani mina ngifundisa iy'ngane ukubhema ngiyantshontshisa futhi khona la esikoleni iy'ngane. Ethi ubaba hhayi ayikho inkinga usazoyikhuluma leyo nto. Hhayi kuhlale-ke naye ubaba kumnandi. Ngivakashele abafowethu. Buye ngihlale phansi kambe isikhathi ngigcine sengitshontsha ekhaya. Untshontshiswa insango. Sengitshontshiswa insango. Qala kwami mina ukujwayele nje uthi intshontshisana. Qala kwami nje mina ukutshontsha ngantshontshiswa insango malume ngiqambela amanga. Qala kwami ukutshontsha. Na ukuthi hayi ngoba ngitshontshiswa insango. Na ukuthanda imali usemncane. Iyona into eyenza ukuthi ngigcine ngitshontsha. Ngoba ngasuke ngathanda imali ngiseyingane. Tshontshe amafoni akhe ubaba lona egcine naye engishaya yabo lona. Kwesinye isikhathi ngibuye ebusuku wagcina ethini wagcina ngivale ethini ngingabe ubuya-ke manje sebusuku. Ngingizi nje emzini wakhe ebusuku ngcona ngolala ngilala khona. Okay kuhambe-ke isikhathi-ke kuba ngathi ngiyamlalela. Hhayi kuphinde futhi ibuye-ke lento yazi na malume kwagcina ukurayisa. Mhlawumbe lelo sonto lelo kuba ngathi usushintshile. Kanti hhayi awushintshanga. Ushintsha likabi khona usuke usuwenzela nje amehlakhe. Usuwenzela namehlakhe phela ukuthi yabo naye ejabule namahla abantu ukuthi emaceleni yabo ngambuka. Phinde kuvuke lokho futhi usayibo phela mina ngisilwane somuntu. Yabo lona. Qala phansi ngitshontshe-ke kanjalo. Kambe isikhathi-ke malume ngigcine ngibaleka ngasegawo ngigcine lokho ngingasalali-ke manje ekhaya sengilala phi. Sengilokhu ngilala komakhelwane nakomakhelwane ngiyantshontsha futhi nakhona khona eVerulam lokhu ngitshontsha nakomakhelwane ngigcine ngingasalali ngisho komakhelwane bengasangifuni-ke nabo omakhelwane sengilala ngaphandle ngoba sengilala ngaphandle-ke malume ngihlangana nabafethu babe-4 abakhona eVerulam nabo balala ngaphandle babhemani-ke bona babhema insango ugwayi neglue. Hayi bengifundiseke le glue malume hayi sibheme-ke le glue sibheme le glue. Sibheme sisebenza sishayela isicapha-ke ngalayo indawo kuthiwa ise-New Face. Sishayela isicapha mnandi sibheme le glue lena kanjalo. Hamba isikhathi kuhamba iminyaka-ke malume. Ugcine kufike ekuthenini mina ngijoyina omunye urazo yawe emdala kunami lo mfethu lo ongasekhaya yawe emdala kunami. Yena umuntu owangithatha wagcina ngilesa la eThekwini-ke lo. Wangithatha kanjani yona malume wangithatha ukuthini ufuna sizosefa yazi into ukuthi ukusefa ngithi malume. Yeah. Wasufuna sizosefa sidlala skateboard kwasho ukuthi nami ngiyakuthanda ukusefa vele. Wangithatha kanjalo wangishayisa uPotche esitimeleni. Mengishayisa uPotche esitimeleni fike-ke la eTele ntonjanini eDurban Stage.
ngiphume kanjalo esitimeleni seqe ngopotsho. Wena uyilabantu bokuqala wakuthiwa amaferanja. Malume ngibona impela ngakabe iphara zamaferanja ngoba iwunga bengayibhemi. Ngifika nje la eThekwini iwunga ngibhemi. Yeah. Ngifika la eThekwini. Hayi ngifike nalo face la eThekwini siye koNoth Beach ke ngifundiseke ke kuphilwa kanjani ngabe ukuphantwa kanjani malume ngitshengisa abelungu bakhe kanjalo nami ngigcine ngijwayela. Kambe isikhathi ihambe leminyaka nomalume ngigcine mina ngihlukana naye ngoba sengibona ukuthi manje ayiseyitshethu city usefuna ngizwe ngaye yabo lo nto malume sefuna ngizwe ngaye manje lona ngoba yini wangisasongilisa la eThekwini manje sefuna ngizwe ngaye. Hayi mina ngeke ngizwe ngaye nami phela ngumfana nami mengizozwa ngomunye umfana hayi ngeke okwenzakalayo. Ngihambe kanjalo ke kuyena ngihambe ngiye ngala indawo kuthiwa eMorning Side. Fika eMorning Side ngihlale kancane malume ngifica abafethu bebhema lento ekuthiwa ingidi mhlawumbe yazi malume into ekuthiwa ingidi. Fica abafethu bebhema lento ekuthiwa ingidi. Hayi ke nami ke ngifike ngicela hayi bengibhemisa ingidi ibhenye nombanga ngibheme le ngidi le kwasho ukuthi vele ngifike isizophela yabo. Hayi mhlawumbe ngishayise lo mathopho usu iphela ngakusasa ke malume ngifika la isiphela khona ingidi. Kukhona abanye abawu2 bakuthiwa babembiza uRasta oyedwa omunye babembiza uNkosi. Badala nginami omunye uRasta omunye uNkosi. Ngifike kulabo bafethu bayo sebeqedile ingidi. Angazi malume uthi yini noma ukuthanda izinto noma khona mhlawumbe yangilutha yangilinga ini ukuthi ingidi angibhema ngifica isephelile. Ngihambe ngiyengala kwindawo kuthiwa ngaseThokoza eGreyville. Ngithe ngifika ngakhona ngifice labafethu abawu2 ukuthiwa uRasta noNkosi bahleli phansi babhema iwunga. Ngifike namalume angazi ukuthanda izinto noma malume nje bathi singichazile ukuthi mhlawumbe uthanda izinto. Ngifike ngithini mina ngangiphethe amanye amaphilisi ayihlaza yabo ingidi ke shothi nabo babengayazi ukuthi ingidi enjani. Ngibatshengise lamaphilisi ngithi mina nala amaphilisi bafethu ngizonibhemisa ingidi. Ngicela ningibhemise nami ngizwe lento yena enibhemayo. Kawungaka malume angazi kuhamba kanjani abancishana musaqala bayaphana banankinga nje kamnandi. Hayi bengibhemise malume amnandi yabo ngizwe imnandi namalume. Ngigcine ngibajoyina ngithi hayi singizoyiphantela nani kanje sigcine sisibathathu-ke iphanteleke nabo ke siphanda apha isiphande robotini siceleleke imali kanjalo kambe isikhathi gcine senginalento ekuthiwa arrest sekuphoqeleka manje ukuthi sengimele ngiyiphantele ngisho ungasathandi sengiphoqelekile nalaba ngiyibona ade ngithi mina ngibona bazongisiza ngibona bangifakile sebehambele lento emaceleni manje omunye ushona lena omunye ushona lena sebekhuluma ukuthanda kwabo manje sengisala sengisele ngedwa Subhekene nayo ngeziqo zamehlo. Sengisele ngedwa manje mengithi ngiyabheka kona ngingakwazi ukuphanda la eThekwini ngiyasafika kodwa into enkinga ngiphoqelekile yini into esengiqalile umuntu qalekele malume wabhlungisisu joluke kuba ngazuthi ushawa inyongo uzinyongo imichithekele manje ubhlunga kanjani kuba ngathi uchithekele inyongo usuphoqelekile lapho usuhamba uyiphantela noma uyibhema ngisho ungathandi uhamba uyiphantela uyibhema yazi uma uyibhema la ungasuka isimanga uma uyibhema ngivile kuba ngazuthi akwazi ubina lutho kuba ngazuthi nje uwena awunalutho ayikhamba isikhathi ukuhamba iminyaka 2016 2016 la ngayiqale khona iwungu hamba iminyaka 2017 igcine isingibopha ke manje isingifaka ejele ke hayi ke ngifaka ejele bangifica ngiyabhema amaphoyisa ngibhema yona iwungu bangifica nje ngisayivula ngibamba kanjalo and futhi sokubuhlungu ke namalume ngoba ngiboshwa ngifike Westville angisho inamba sekhaya
akekho ngisho umuntu angathi ngizoxhumana naye ngisize, angazi ngisho i-address, yabo nje into yami nje yonke into nje ibheke phansi, angazi lutho. Sengisizwa khona labantu laba ngihlala nabo la endlini yabo leyo nto laba nozwele kwabanayo yonke into abalethelwa izinto abaviziswayo, sengigcine sengisizwa ibona. Sekuyibona bathi sebangibhemisa ugwayi kanjalo. Ngigcine-ke namalume ngihlale-ke ejele, ngihlala how-many months, ngahlala u-5 months. Awukwazi uyithatha inombolo? Bengingayithathi inombolo leso sikhathi. Ubuphila kanjani? Nami bengiphila nalabo bangayishaya inombolo, uyazi-ke malume kumele ubekezele. Sihlushwa kona ukuhlushwa, siwashiswa iy'ngubo zabo, basiwashisa amashidi, labafana abashaya inombolo, uyazi uma sibekezele phela ngoba usuke kuwena oyifakile. Hayi kubekezele-ke nami-ke ngihlale 5 months lo. After 5 months ngiye enkantolo, ngishawa ukuthini kumele kube khona umuntu ozongisayinela ukuze ngikwazi ukuphuma. Inamba ayikho engiyaziyo, angekho umuntu mhlawumbe engasuseduze kuyena ozongisayinela. Kanti leyo kwamaphoyisa umusa ingane, usangaphansi esomzali ayakwazi ukuthi ekuthathe ngemoto yawo le Tunjani Estate, ehambe nawe ekini, fike bekhulume nomzali wakho kuyena ozokusayinela. Nami-ke bangithatha kanjalo kwamalume, bahamba nami baye ekhaya. Mesifika ekhaya sifica ubaba akekho la eVerelem, siwa kusemahlabathini. Sifike kusemahlabathini, tata lesifika uSibari, kube yena uSibari-ke ofonela ubaba esho sayi abathathe yena uSibari, kube yena ozoze CR ezongisayinela. Hayi uSibari-ke vume-ke kanjalo, bemthathe-ke sibuye naye size ngala eCR. Efike engisayinele noma kwamnandi, engisayinele ngoba isitifiketi basibuza isitifiketi sami, kwathiwa sebesitifiketi kwasho ukuthi sasingekho. Kwathiwa ngibuye ngoba sengikhohle ngisho i-date, kwathiwa ngibuye ngayo, kodwa ngesikhathi benginedate kwathiwa ngibuye nesitifiketi sami sokuzala. Hayi ngasho ukuthi angizobuya naso, ayikho inkinga. Bengidedeleke malume kanjalo, sihambe sothatha imali ngaye kwelinye office ngalena ngoba kusho inkantolo yokugibela, sihambe sothatha imali siphume. Kube mina wazi indlela-ke esisuka ngale CR siza ngalana le nto nje neBree. Yazi malume ngitshela angifika ngeBree, isona engasenza ngifika ngeBree, and futhi ngaleyo nto ngibuye ngiyisolo esinye isikhathi ukuthi ngayenzilani into ebhedayo, ngambalekilelani uSibari nayo sezongibheka ngenye indlela, and futhi engeke ebheke mina kuphela, ezobheka nobaba noma ezobheka noma, because sometimes istake mande yabo. Hayi kanjalo-ke malume, yazi ngithe ngisala ngingasiwa MCA, abantu baningi baphithizela ngiyazi eThekwini. Ngithe ngisala MCA siza ngala eVerelem rank, angilwelanga ngerobhothi leli ethatha u-right weVerelem rank, angilwelanga. Ngavele nje ngahamba kancane, ngabona akanginakile, yazi nganyamalala nje esithubeni. Showcase nje wasephenduka ekalaza naye waxakeka ukuthi awusengephi, and futhi okubuhlungu kwabuhlungu kakhulu sengibalekile kuyena kwabuye emqondweni ukuthi yazi lo muntu ungasikuthuba nenkinga ngoba phela wasemakhaya ithe kajwayele uyihlalele Verelem. Yona into yangiphasa kabi ukuthi yazi ungasikuthuba nenkinga, uyalimala mhlampe noma mhlampe uyaduka, kuzobe mina uzoba onesono esho ukuthi phela into enjalo kuzobe kuyimina onesono. Hayi kambe isikhathi-ke nomalume, kambe isikhathi-ke ngigcine ngihlala ngala koDanson. Fike lapho koDanson ngiphile nakhona ngiqhubeke ngibhemele unga lena, ngigcine sengijoyina lento ekuthiwa iRock. Ngibhenyiswa ubani, ngibhenyiswa intombazane yangala Western Cape okuthiwa akhona kodwa siyashona leyo ngane. Ngibhenyiswa yona leli Crux leli, egcine ngilibheme, yazi gcine kube yilona elingicontrola ngaphezulu kwewunga manje malume, elingicontrole ngaphezulu kwewunga. Hayi ngiqhubeke ngilibheme-ke kanjalo leli Crux leli, umndeni wami lapho njalo malume awazi ukuthi ngiphi. Ngagcina umfonela ubaba ngalesikhathi ngiboshiwe ngo-2017.
mhlawumbe ngithi seku-20 ngithi sekuphelile 2017 mhlawumbe ngithi seku-2018 or 2019 akwazi umuntu ukuthi ngephi ngishenanda ngisho komalume abazi ukuthi ngephi ngoba even kuyimanje mhlawumbe ngithi mhlawumbe malume ngisenginawo 3 years ngingayi ekhaya ngabo and leyo nto ibuye ngiphathe kamalume ngiye ngifise ngisho kuba nomuntu engakwazi ukuthi ngithole usizo kuyena engibonisa ukuthi ngingenze njani ukuze ngigcine ngishintshile nami ngiyibona ngifana nabanye abantu ngiye ngifise ukuthi ngamtholi umuntu onganginika advice njengaleyo ukuthi ngingenze njani ukuze ngizoba right nami njengabanye abantu. Omunye uthi engathi walithola nje ithuba uphuma ejele usabhema. Cha ngisabhema. 5 months sonke futhi uclean uphuma ubuyele esihogweni. Ngoba ngangibhema ugwayi kuphela nensango ngangekho addicted kuyona ngoba into engibhema nje kuyaphela ngisho isonto esingayibhemanga futhi lokho sibhemela ugwayi kuphela. Ekushoneni akhona wagcina umtholile nomndeni wakho ukuthi ushonile. Ngeke ngiqamba ngamalume angiboni ukuthi bamthola ngoba kukude kubo kuleko Eastern Cape and futhi akekho yini number yakubo. Ngoba ngisho mina ngingayazi number kubo. Manje nawo basekuphele 3 years nje ungabonani nomndeni wakho mangathi uyashona kuzothiwani. Mina sithi singangisiza mina malume ukuthi abafethu abaningi engihlala nabo la ngibhemela khona. Yeah. Most yabo bayakwazi ekhaya. Ingcwaba yabo iyona into esingangisiza ke mina ukuthi bekwazi ukuthi bengixhubanise nabasekhaya ukuze bekwazi ukungithola ukuthi ngifakwe ngimapha amakhazi. Azikho isigemegeme lapho kwathi yontshontsha khona ufica igawulwe zabekwa bakubamba bakugaxa induku. Malume nje nini last month. Hawu izolo. Izolo lokho last month malume. Phezulu overboard eMasumanini and futhi ade babengitshela ukuthi angeke untshontsha lapha ngoba lapha ngiyabulawana lapha amaSulumane ayabulalana. Ngokuthi mina akaze ke ngibambe ngigoloze kuyazi kungumfana ufuna ukukhola ngokubona. Hayi ngigoloze ngithi mina hayi phela sifana ngize nje sikhokha hayi phela sifana usubanja ngoba usukubhayisa. Ngabo kodwa khona la bangibamba khona malume ngaze ngayisola ukuthi bengenzani. Bakubamba wenzani? Bangibamba sengigibelile kwiBarcode sengiphezulu. Sekusho ukuthi ngivula isicapha ke sale room le ngisekuyona. Kanti vele shuthi ante babentshontshela la. Sebevele sebecuphile. Shuthi nje ngoba sengigibele sengiphezulu kuvrand kwaqhamuka isecurity. Ngiqeda kugibela nje. Qhamuka isecurity la khona. Angibamba njalo ngeke ngikwazi ukugcuma malume isecurity la phansi and futhi kukude phezulu. Ngeke ngivele ngisuke ngigcumele phansi mase ngiyabaleka. Kwaphoqa ukuthi hayi ngiyime kanjalo ngama kanjalo kwafika amabhosi akhona amaSulumane la ngehlisa ke leli bhosi li-owner ye-flat la ngehlisa ke lona futhi ke la ngazuthi le ngisha kakhulu bangishaya ke malume bangishaya abantu labo and futhi bathi besanda kungiqala wayesho lo munye umdala ngazuthi ubaba wabo lo ngazuthi ubaba wabo umdala shuthi ngasho ukuthi eyinganeni umkhulu eyinganeni ngasho ukuthi eyinganeni umkhulu wabesho futhi uthi namhlanje nizolala esibhedlela wabe ngitshele kaze ngayisola mamsiphi ngenzani kaze ngayisola ngafisa ngisho ukuthi ngaba khona umuntu ongangisiza kanti tata leyo ukhona ngempela noma ngingabona ngake mina ukuthi ubani ongangisiza kodwa ngiyengibonge noNkulunkulu ukuthi wangisiza wakwazi ukuthi engithole lo muntu lo wakwazi ukuthi efonele amaphoyisa ke semsami ke afika sengishayiwe senginebese malume ngishanga ninguduku lezi ama-bedball lawo yabo ama-bedball ngishawa ngawo
and futhi ngisazoshawa ngoba kwakuseza abangani babo abama security babeseza nabo bazofika bephinde bengishaye futhi nabo tanta le amaphoyisa ezofika kuqala fike ngithathe kanjalo amaphoyisa ke ngokusini amaSulumane ke inkolo yawo awabophi ke yabo amaSulumane kholela ukuthi kushaye kuphela kadedeleka kanjalo ke ngithatha amaphoyisa azongithisa la emarket so la emarket ke ngala ngibhemela khona ke ngafe ngabhema kodwa nje hey akusona futhi sodwa kaningi seziningi igama ngishawo ngoba ngisho nala ko Dansoni sengishayiwe kakhulu nala la ezansi emtatini la ehapa ngashawa ingane zaseRes hawu shawa ingane zaseRes nakhona mina ngishaya into ebhedayo ngokuthi ngifuna ukubhema iwunga ile wunga phela inkinga inale wunga ngitshotsha LED mhlawumbe yayibona LED lights le spotlight ama lights afakwe belungwini emnyango spotlight ngikhipha yona malume Res kanti bazongibona abangikhupha kanje bangikhupha ngabaleka ngena lapha ehub ngitshethi mina mhlawumbe ngoba ngibaleka ngiyalapha ngasamaphoyiseni mhlawumbe bazongisiza amaphoyisa hayi bangisasa phambi kwawo amaphoyisa athi hayi kanti uyaganga lo hayi mthatheni nimpanishe nje kuphela ningamlimazi ngayibona iziyajabula izingane malume uyasho uthi ngiyofaka into kuyanika sithi abantu kwanetha ngempela ke futhi lapha kuyabantu bangishaya malume bajikela bangibopha inyawo bangibopha nezandla bayicinya ngci igazi ukuthi malume igazi alisahambi emva kwa 5 minutes 30 minutes Jesu sayi ngeke hawo manje izandla zami nenyawo zami sizibhlungu ngalendlela ukuthi kuyasho ukuthi igazi alisahambi ngisabathe ngiyakhala qhamuka ngisho amaphoyisa into eyinkinga ke sathi ngiyakhala ngangitshisa bazongidedela kuthiwa hayi kusalinde omunye ngazi ubani shuthi ngicabanga supervisor kulelo flat leli so kusalindwe yena wara tanta le yangazi shuthi wayibhizi ngani tanta le wangafika ngabona ngabo sebezongiqaqa ke kwathiwa ngingaphinde ngenze into ebengiyenza bangiqaqa ke ayisekumele ngibaleke phela malume ngokusade ngiboshiwe inyawo saqinisa igazi belimini azakusavuma ukuthi ngiyathele ngisingiyasuma kusungumeki ngiyawo indlela bangenza ukuthi ngihambe ngayo bangithusa ukuthi kuba ngazo sibangishaya futhi kwama ngikwazi ukuthi ngizame ukubhatazela ke ngabhatazela ngabaleka kanjalo ngabaleka ngaphumelela kanjalo ke ya inezo igameko ngoba yiningi kakhulu zona ngibona ngala ko Dansoni nakhona ngishayiwe malume yabo ziningi igameko esezenzekile eThekwini ngeke uma usenda ngoba abanye abasendi mabeshawa bayashona mina ngiyajabulele lokho futhi ngibonge noNkulunkulu ethi semsamo kwaphela kusuke ngisinda ngayo uNkulunkulu kusuka amaplane akho ukuthi ayikahlahla akafuni ukuthi ngihambe nami emhlabeni ngiyangibonga yena mina malume akekho umunye ngimbonga ngiqamba ngiyangibonga yena uNkulunkulu noma umunye umuntu engeke ebone ukuthi ngibonga uNkulunkulu kodwa mina ngaphakathi nasenhlizweni yami ngoba ngisuke ngiserious futhi sengimbonga serious hayi ngoba ngisuke ngidlala ngabo lonto ngeke ebone umunye umuntu kodwa ukuthi ngaphakathi enhlizweni yami ngiserious hayi lokho nje malume yini okumele yenziwe abazali ukuvikela izingane zabo ezidakamizweni mina ngasho ukuthi kumele beyenze ukuze zingangeni ezidakamizweni yilento ukuthi mekukhona obhemayo khona okay mekukhona obhemayo khona emndenini mhlambe ubaba noma mhlambe umalume kumele gweme ukuthini malume ebheme phambi kwazi izingane eklistike akayifihleli izingane hamba ebhemile endaweni zakhe egweme ukubhema igcekeni egweme ukubhema kephi endlini
kuze nathi thina esikhulayo-ke siyingane singeke sibone kwenziwa ngoba phela nathi abanye bethu bangena kanjalo babona ubaba ebhema igcine naye ebona ubaba ewulahla igcine naye entshontshe ehambe uthatha igcine ubhema ewufunde kanjalo. Yona indlela bengenza ngayo ukuthi begweme ukuthi iy'ngane zabo igcine zibhema ama-drugs. Nawu kusiningi malume and futhi enye into ngathini beyiphathe kahle bengayihlukumezi ingane ahlahla ihlukunyezwa. Ungakhulumi noma kanjani yabo, khulume njengathi ukhuluma nenja njengoba njengami mina nje yabo bekubele kukhulunywe noma kanjani ubone ukuthi indlela ekukhulunywa ngayo nje ngazi ukuthi nje mina ngene wala ekhaya yabo leyo nto leyo ayingakho malume leyo nto engingakho leyo nto kunalokho izongidiphiza mo kunalokho fana ukuthi umuntu ethi yakwakhe bekushaya usungangakho umngishaya usungidiphiza mo ukuthi lento usungishayela yona ibuye kakhulu futhi kunaqala ngingayiyeki. Wesiphi isidingo sokuthi ungishaye noma isiphi isidingo sokuthi ungithethise ngcono ke vele ungeke ngcono ukuze ngizokwazi ukuthi ngakheke ngikuhloniphe ngikwazi ukuthi hayi wena ubaba ngikwazi ukuthi hayi wena umalume uze u-wrong ngizokwazi ukubona ukuthi hayi lo u-wrong angimele ngikwenze lokhu ngikwazi ukuhlukanisa ukuthi hayi lokhu u-right lokhu ngingakwenza-ke lokhu kodwa nje lokhu hayi ubaba ngeke uzongishaya ngiyasaba. Yizona izinto-ke kumele bezenzeka abazali bethu akumele beyigweme. Ukukhulela eNanda kungaba nomngozi obuni emntwaneni? Ukuzalwa nje uzalelwe eNanda kungaba nomngozi emuni ngoba iNanda igcwele phela lapha emgaqweni. Wona ngaba khona ubungozi ngoba ukukhulela khona eNanda ngekufanise nendawo like ama-suburbs kanje. eNanda yilokishi malume yabo, izinto ezenzekela khona ziyabheda ezinye zazo and futhi umakhelwane ngiyakwazi ukubona into ayenzayo ngalinga ukuthi ngiyakubiyela ngekufanise nakephi nasema-suburbs kephi yabo. Ema-suburbs ngcono uyakwazi ukuthi uhlale kamnandi ungayiboni into ebhedayo urelaxelekile. Manje lokishini ngeke ukwazi ukuthi uhlale ungaboni kamakhelwane ukuthi kwenzakalani. Mhlawumbe amakhelwane bayaphuza ngabo leyo nto wena uphuza uzobona amakhelwane usika amakhelwane into benza ukuthi noma mhlawumbe udlula ngendlela mhlawumbe ubona mhlawumbe abantu abadala ade benza ucansi mhlawumbe bengavalile mhlawumbe ikhethini nani nawe ugcina ufuna ukwenza leyo nto leyo oyibone kamakhelwane. Shuthi manje ngisho ungathwala ekhaya ubaba kabhemi phambi kwengane kodwa uzombona ubaba kamakhelwane ebhema. Ngambona malume kodwa ngadepend na ukuthi kubaba umakhelwane ubheme laphi. Ngadependa lokho ukuthi kodwa ubhemela nje into obebhemela ngaphandle noma evrand ngeke ngambona. Uzombona iyona into ngisho malume ukuthi iwumngozi-ke akulula lapho ukuthi ingane ikhulele khona ngoba manje izinto ezenzekala khona elokishini yazi noma zikhona izinhle kodwa imost futhi zikhona nezimbi kodwa imost futhi 100% 50% zincane lento right 100% izinto ezibhedayo elokishini ngeqambela amanga nomalume. Ukukhula elokishini kunerazo ehlonishwayo eyisigebengu kunganibulala kanjani ilokishi lokho? Nerazo nje evunyiwe nje engasebenzi yaziwa ukuthi ibamba inkunzi yakhomba ishaya ikhadi phila impilo emnandi ihlezi idakiwe ihamba ngemoto amantombazane, kungayilimaza kanjani intsha ebuka leyo nto ngamehlayo elokishini? Kungayilimaza malume ngokuthini le razo lela bayencoma phela ngithi bayencoma ngento ebhedayo
and futhi most yabantu abaningi bayesaba ney'ngane imizi siyabuka lo muntu usaba ngisho ma usaba ngisho baba usaba ngisho bani and futhi bayamncoma ngale nto ayenzayo wara ngeke malume ngingabi nalento ke lapho ngeke ngabulaleki lento engane izofa malume. Ukhulume ngomngani wakho othe wakuletha la wakufundisa isefini kodwa manje wagcina sefuna ukukutshela. Ukungafuni kwakho ukutshelwa nokungalawuleki kwakho ngabe kunomthelela omngana nempilweni yakho ngoba udlela emgaqweni namuhla? Ngingafuni wamutshela ngeke ngisho ukuthi kunomthelela omkhulu, kunomthelela omncane ngoba kuthiwa mhlawumbe ngamlalela wangitshela ngoba yena into engitshela zona wangitshela into e-right ezine-sport phakathi ezokwazi ukuthi zingenzise into e-right ngigcine nginganaki into ebhedayo emaceleni. Ngabo yangasho kanjalo malume. Uthini kuwe maqhamuka umuntu wayekwazi ukhulu umncane usuku lesisimo kusona njengamanje? Ngendlela engingaphendula ngamalume akubi mnandi nangimina. Akubi mnandi malume nangimina ngoba nakuyena lowo muntu loyo kusuke ngekho mnandi. Manje ngeke kumina kube mnandi, kuzoba kubi nangimina malume. Ngengifile kahle and nginalokho ngincamele ngisho ukuthi mengimbona kuqala ngincamele ukuthi ngimbalekele kunalokho ngoba yikho into engizoyenza sekuyona into esibuye ngisize-ke ukuthi mengimbona kuqala ngimbalekele ngoba kubi mnandi kumina, kuba buhlungu. And kona-ke futhi-ke emezophinde engiyale futhi ngayo lento lena engenzayo ebhedayo. Kuvele uba ngazuthi ngibuyisela engingathini, ngibuyisela zonke lezi zinto lezi esengidlule kuzona, ngibuyisa back futhi emqondweni ngoba manje indlela esuke sengiyala ngayo and nemicabango yami ngoba ngekho mnandi nami suthi ngicabanga into ey'ningi esengidlule kuzona ezinhle nezimbi ngoba hhayi akubi mnandi ngiqamba manga. Ingakho ngigcine ngimbalekela nami and futhi ngiyambalekela and futhi isikhathi esiningi ngoba even ngisho nala eThekwini angiyi ngisho nangala eNandarenki emakethe ngoba ngiyazi ukuthi kugcwele abantu bangasekhaya khona. Mese ngiya ngakhona mese ngibonwa yibona imost yabo mhlawumbe iy'ngane engangifunda nazo lento njani e-high school ngeke kube mnandi sengibona ingane eyayifunda e-school nami mhlawumbe ukuthi mina ngihlanipheke kakhulu kunayo isiyasebenza mina ngingcolile ngicathi udaka mhlawumbe ngihambe ngicoshe iy'gubhu namathini izoba buhlungu kuyona nangimina kuzoba buhlungu ngakithi kuzoba buhlungu nangimina futhi. Ingakho ngigcina ngibaleka noma ngigwema ukuthi ngingala kugcwele khona abantu bangasekhaya. Awucabangi yini kodwa uthi lokhu kubaleka kwalaba kwakho abantu bangakini ikhona ungakwenza ube nentshisekelo yokuthi uphume ey'dakamizweni? Kona ngiyacabanga lokhu malume ukuthi ngiyacabanga lokhu ukuthi khona lento intshisekelo engayithola ukuthi ngiphumelele. Inkinga iyodwa-ke manje inalele drugs leli ewunga iyona phela esengenza ukuthi ngigcine kwalezi zinto lezi engimele ngabe ngiyayicabanga ezongenza ukuthi ngikwazi ukwenza into e-right ngiqhubele phambili. Ayinginiki ukuthi ngiyicabange nalokho malume ngoba kujethi ngiyohlezi ngicabanga yona kuphela. Isekuseni ngizocabanga ukuthi kumele ngibheme ekuseni ngiqaqe ngizoqaqa ngani, mina ngizophanta kanjani. Isemini ngizocabanga futhi into eyodwa mhlawumbe kuze kuphela unyaka ngicabanga into eyodwa. Ngabo akukho right lokho, akukho mnandi.
kuze kuphela unyaka ngicabanga leyo Ungayifanisa nani? manje akulula ukuthi ngicabanga into e-right kusakhona le unga eduze kwami. Ungayifanisa nani unga? Unga uma ngayifanisa nani le unga ngoba utshwala ngcono amanye ama-drugs angcono. Iwunga nje imali ngiyayikho into engayifanisa nayo iyodwa nje isitela sayo eceleni nje yodwa leyana isitela sayo yodwa eceleni nje sokubulela impilo yomuntu inesitela sayo nje yodwa manje ngiqambela manje. Ayikho into engathi mhlawumbe i-competition nayo hayi ngeke imiyodwa iyodwa malume iyodwa hayi indoda azokuhlekisa uthi nesitayela sayo. Okay mfowethu, ukhule esikoleni uvunyiwe, uvunywe ngokuthi uyisigeleqe, uyantshontsha amafoni, wenza izinto, kodwa namuhla impilo yakhe iphelele emgaqweni. Njengamanje kunomfundi noma kunengane ebuka lento evunyiwe naye esikoleni mhlawumbe ngokutshontsha, ababhema insangu, wabalalela abazali, abalaleli othisha, ungathini kulowo muntu lowo? Yini ongayikhuluma nalo mfana mangathi ubekwa lapha phambi kwakho? Ngoba usukulesi simo nje wena. Mangam into engabamnandi kuze ngizokwazi ukuthi ngikhulume ingizwe noma ke noma ke mhlawumbe ngingazi ukuthi ingizwa ngempela yini, kodwa kona izosubizwa ngizwe ngazi ukuthi ngingayibona ngikanje njengoba ngikanje, kuze ngizokwazi ukuthi mina ngichazele ukuthi nami bengenza ukuthi lento oyenzayo nayo engimele uyiyeke uqhelane nayo, le kumele uyeke uqhelane nayo, nami iyona esengenze kanje njengoba ngibona nginjena yilento oyenzayo ukuthi ntshontsha amafoni, nami bengantshontsha amafoni. Ngabo ngingalaleli othisha, ngilalela abangani nginothisha, umama ekhaya nginganandaba nabo, kunalokho nje abantu ebengibacabanga abangani ukuthi nje siyobhema nani nani. Yingakho ke ngikanje nawe kumuthanda ukuthi ugcine unjengami, uzoqhubeka uyenze leyo nto leyo ukuthi ntshontshe, ubhema ugwa esikoleni, ungafocus esikoleni, wenza into ebhedayo, uzoba njengami uma ukuthanda. Kodwa uma ungakuthandi ukuba njengami, uzomlalela uthisha, ubalalela abazali, uhlukane nabangani ababhedayo. At least ke uyidlale ekhaya ukuthi ukuthi akuvele abandaba abanganona indaba nayo, uyidlale ekhaya uyifundele incwadi zakho, phume nje ukuphuma uye esikoleni noma uthunywa uye etolo, uzoba right ke lapho uzokwazi ukuphumelela. Kodwa nje umusa usenza into engangiyenza nami, uzogcinela la nje la ngikhona nami. Ngiyayibonisa kanjalo manje. Yini uthi ungafuna ukukhuluma nayo nje? Ngindlela engibona ngayo ukuthi kuze isibonele ngasho ukuthi ngibe example kuyona. Yini ekumele yenziwe othisha nabazali bendawonye, umfundi engekho, umzali, uthisha, yini okumele beyenze ukuhlangana ukuze kuvikeleke umfundi ekugcineni? Ngoba manje uthola ukuthi umfundi usebhanka amaklasi kodwa umzali angazi, uphuma ekseni ngathi esikoleni. Understand le nto leyo? Kunokuxhumana okungekho right phakathi kothisha nabazali, kangangokuthi kwanazo iy'ngane zemfuna uthisha straight zihlezi zimkhuluma kabi kubazali, hayi uthisha ubani uyapeta, uthisha ubani ukuthi, kugcina manje kunoqheko phakathi kothisha nabazali. Yini okumele yenziwe mhlawumbe ukuthi abazali nothisha abangahlangana ngayo ukuze kuvikeleke umfundi? Sazi umfundi ukuthi uma engazile esikoleni uthisha ushaya ucingo ulibhekisa kumzali. Yini ongamele yenziwe ilezi inhlangothi zombili ukuze ekugcineni umfundi avikeleke? Into engamele yenziwe ngothisha nabazali ukuthi bebe into eyodwa,
bebe into eyodwa bekhulumisane ngendlela abazokhulumisana ngayo noma ngingasazi bekhuluma ngani, kodwa ke kumele bebe into eyodwa bebambisane bekhulume ngendlela abasuke bezokhuluma ngayo. Naye umfundi bephinde bembize, bengagcini ukukhuluma engekho, bephinde bembize naye kuze naye bezombonisa kwamanye amaphutha akhona avelile isikhathi bebonisana, bekwazi ukumbonisa ukuthi nokuthi asekuthande kumele ukuyeke, nokuthi kumele ukuyeke ungaphindi ukwenze ngoba kuzokufaka enkingeni kanje. Izikahle ngqondo ukuthi malume kumele bebonisane, bebambisane, bewuthisha nabazali, naye ingane futhi bephinde beyibize ibe khona naye bekhulume nayo, othisha nabazali bekhulume nayo boba uthula obantu. Ya ngiyona ke into engayisho leyo mali. Ngesikhathi usubanjiwe ukuthi uyabhema wenza into ewrong ekhaya usemncane, ngokucabanga kwakho yini kwakumele beyenze ukukuvikela kungaze kufike kulesi sigaba sokuthi usuhlala emgaqweni ulala ngoplastic? Immediately bekubamba ukuthi usuqalile into ewrong, yini kwakumele benze nokucabanga wena ngokuvikela? Mina ngicabanga into kumele beyenze ukuze kumele beyabo, kumele behlale nami phansi bekhulume nami njengengane, bengajahi ukuthi umnyusa amazwi, behlale nami phansi bekhulume nami kahle. Mase behambisa isikhathi mebebonise okay ngiyaqhubeka ngiyeke le ntathu ngikuza kuyona, enye plan ngibone singaba ngcono, mase beyangithatha eklisti-ke bengizamela noma i-rehab la ngizovalelwa khona ngoba vele ngisuke ngisayingane. Mhlawumbe-ke ngingaba right lapho ngingashintsha-ke, mhlawumbe ngingagcina ngishintshe i-rehab. Iyona ndlela engibona ngayo nomalume. No, hayi idla amaningi sakeni. Yize ngibona ukuthi le moto iyaphushwa entabeni, mayifika entabeni kuthiwa behla abantu iphushwa. Kodwa siyabonga mfowethu ukuthi ufike uzoba ingxenye yethu. Sithemba ukuthi ngelinye ilanga mawusulale kahle waphumula kahle uyobuya uzosinika i-episode engapheki kwale, in as much as nayo le inayo yonke information engicabanga ukuthi izobasiza abantu, izobalekelela abantu. Siyabonga ukuthi ube, kodwa ngiyathemba ukuthi ukhulu ongasinika khona uma usuphumule kahle walala sekuphele nethik egazini. Ngiyakufisela futhi ukuthi ngathi ungayiyeka ithik, since ngibona izinto ezenzayo kubantu ibahlanyisa ngamakhanda beshayiswa izimoto abanye beyibulala. Angifisi ukuthi ade senawe la ngibuye futhi sengizoreporta ngawe ngethik, because ithik siyayibona ukuthi hayi ithanda ukusheshisa yona izinto iyayisheshisa. Ngakho-ke nina bendluveni amandla lokhuluma uProfessor Ngwamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sapho umthetho ngasohlangothini lakamandlakazi. Mangabe uyaqala ukuba ingxenye yohlelo lethu le oyethamele i-How I Ended Up in Drugs okuyingosi engaphansi kwesitebele i-MPTV1 lapho silanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ukuthi bawela kanjani ezidakamizweni. Lokho suka sikwenza malungana ngqo nokuzama ukubhula umlilo la ungakafiki khona. Sivala imbobo yokuphuma, sivala imbobo yokungena, sivula imbobo yokuphuma. Senzela ukuthi abantu futhi mabaqwashe uhlelo nje olumalungana ngqo nokuqwashisa umphakathi bafowethu. Siyacela abantu beyikade awuyibheke nawe ukuthi awunaso yini isandla ekuthenini izingane zakho uzigcinele ezidakamizweni. Kade izingane zakho ungabe mawuthi uyabhema ke nawe usugaqele kade ungabhemi phambi kwengane. Ingane ingathi mayifika esikoleni ifica abangani bayo bephethe ugwayi kuvele kube lula ukuthi ilingeke ngoba into ikiyibona ekhaya yenzeka. Siyacela bafowethu nizame nje ukuthi nigade ngaleyo ndlela. Igama lami nguProfessor Ngwamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma. Siyacela ukuthi subscribe button ucindezele nebell ukuzobeka amathubeni amahlo bakhona isiqephu esisponsored uzothi ungena ngaphakathi bese kusitholela isiqephu sangalolo suku. Ngakho ke mina sengcenga